Isigcawu samashumi amathathu nantathu sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 1. Ayeseyolala amankankane selisithele ngey'ntaba zaseqhudeni ilanga liyozilahla kunina ngesikhathi okungabafana kuvalela imfuyo kukhetha namankonyane ngesikhathi umkhize wayemngenhla kwesibaya ephazanyiswa uZolile owafika waguqa eceleni kwakhe wabe seshaya isikhwehlela ukuzoyisa mnaka. Yini? Kwenze njani? UMkhize ebuza ngolaka ubona nje ukuthi akafune kuzwa nakuzwa isamnengile le ndaba kaZolile yobudlwembe. Ngingathokoza uma ngingathola ithuba lokuxoxa nobaba nomama uma ubaba eqeda kwenzani. upheli elokhu ebheke phansi eguqile eceleni kayise mameshana wezolile uthi uyazizwa ukuthi uthini wena umkhize ebuyisa iy'nhlonzo ubona nje ukuthi akakaze ayizweke le nto wezolile usubiza imihlangano la emzini kagubhela wena he sesihlanganiswa uwe manje thina sabazali bakho kodwa kufanele phela kufanele uqale ngosihlanganisa ngamakhanda naleli sokana lakho lemfundo esingayazi nokuthi libhekise phi njengoba kuyimanje nje siphile ebumnyameni lona liphansi kweyihlahla ey'khanye iy'nhlansi lonke idolobha leli khona lapho heyi wena khona lapho ebengikuthume khona uhambe kanjani esho kulokhu ukuthi uzolila yohlolo Baba, angicabangi ukuthi leyo yindawo ekahle yokuthi sixoxe ngalolu daba. Yikho bengicela sihlangane uma ubaba eseqedile. Oh, hayi, kulungile. Ngiyeza. Asukume uZolile ayongena endlini ngenhla la kwakukhona khona unina uMasibeko. Kumehlula ukulinda uMkhize alandele semagange efuna ukuzwa ukuthi le ngane ibahlanganisa ngaliphi. Aze afike ahlale esigqekini esasingasemnyango ngakwesokunene sendlu. Kusenjalo kungena uyise omncane uNtweni ahlale esigqekini esingenhla kamfowabo. Ashaya isikhwehlela uZolile. Bazali nawe baba mncane ebheke phansi ngithi angixolise ngixolise nje ngakho konke okwenzekile kusukela ngosuku lomemu lokadadewethu Zimiphi ngiyazi ukuthi igama lomuzi nesigodi nje sonke sasembo kucekeleke phansi kumuntu obuke kude Yize noma bengiyazi imiphumela, ngiyile ukuyohlolwa njengesicelo senu, kanti sengizwile ngomama ukuthi ubabekazi uNqaba okuyena obengihlola usemazisile ngemiphumela. Ithini imiphumela Masibeko? Cha baba, umntwana akanalutho njengokusho kukababekazi wakhe. Oh, kulungileka. Qhubeka sizwe ukuthi uhlanganiseleni pho wena. Okokuqala nje ngifuna nazi ukuthi okwamanje akekho umuntu wesilisa engihlekisana naye. Futhi akekho engiyimisele ngokuthandana naye. Ngokwamaphupho ami yize ngisemncane Ngiyimisele ngokuqeda isikole ngiqhube iy'fundo zami esikhungweni semfundo ephakeme ukuze lalela lana-ke wena ntombazane uzolalela nje lana-ke ngiyayizwa yonke le mfishi imfisho oyishoyo kodwa-ke ngeke ngikuvumele uphambuke ngikhona lokhu kokuqeda isikole akukho kukhiphe enkulumweni yakho kungethi inkomo zafika zagcwala umuzi lapha ekhaya bese ngithatha umfazi womuntu ngiyomdayisela abafana besikole mina mhlawumbe uyangizwa sengibhedile yini mfowethu eshe bheka untweni owayelokhu evume njalo enqekuzisa ikhanda Ngiyakuzwa baba. Ngiyayihlonipha futhi nendlela obona ngayo. Kuwumsebenzi wakho njengomzali wami ukungifisela nokungicabangela indlela eyempumelelweni. Kodwa baba uzovuma uma ngithi ikusasa lomuntu lisendleleni yena ayikhethayo. Nami-ke baba ngikhetha le yokufunda kwamanje kuze kuba ukuthi ngiqede isikole ngoba asilazi ikusasa lingiphatheleni. Awulazi awulazi ikusasa likuphatheleni? Kubuza uNtweni uyisemncane. Ikusasa lani lelo njengoba sewuzokwenda nje wakho umuzi wendoda wena uyikhulisela iy'ngane. Singenaphi isikole ekwenzeni lowo msebenzi? Nakhu nathi sakhula saba ngaka abazali bethu bengakaze baye esikoleni. Sihlephuke phi nje? Untweni eshe zibheka ukuhlephuka. Ngiyamuzwa ubaba omncane. Kodwa ngiyafisa bazali ukuzwa ukuthi kuyokwenzakalani la uMaqhawe esebona abangcono kunami esengilahla ngaleso sikhathi ngingasenalo nemuva. Niyobe nisekhona yini bazali eminyakeni ezayo ukungivikela la esengilahlela phandle ethandana nabantu besifazane phambi kwami ngingenakwenza lutho ngoba ngingenamuva ngingenaphambili. Niyovuka yini baba ninginikeza amandla okuzondla ngikhulise iy'ngane zami la indoda isivukwe ubuntu babo. Ngiyaxolisa baba kodwa uma nenza kanje nicabangela nina nodwa nesibaya senu. Nginakukho ukucabangela ikusasa elingabonwayo. Imfundo baba izohlomisa mina ngey'khali zokuzimela kuleli zwe eliguquguquka imihla namalanga. Masibeko wathula nje. Wena osufakele ingane lomqondo wokuphikisana nathi ngoyise siyizala. Phendula phela. Ngithi uwe na? Athule nje uMasibeko abheke phansi. Ngiyaqala ukuyikhuluma nani nonke le ndaba baba. Umama akazi lutho ngayo. Iqiniso ukuthi baba noma siyathanda noma sithanda sebembalwa kakhulu abantu besilisa abaseqotho njengani. Iningi labo selalahlekelwa ukuziphatha nokuhlonipha imizimba yabo. Baqhuba iy'nkanuko zenyama, bakhohlwe izethembiso abazenzayo kulabo abathandana nabo. Bangaka abesilisa obaziyo baba abathembekile kwabesifazane babo. Bangaka abesifazane okuyimanje balele edamini ley'nyembezi ngenxa yokukhalela indoda engabuyanga ekhaya. Ngaleso sikhathi sebezalise iy'ngane ngantathu ngane, baqhubeke nokuhambe bebhabhabala nawo wonke umuntu wesifazane ofana nabo. Baba niyangikhaphela uma nenza kanjena. Kuthuleke la endlini. Aqhubeke uzolila. Angali ukuthi ngiyoqoma uma sekufanele. Angiphiki. Kwindawo yawo wonke umuntu wesifazane ukwenda akhulise iy'ngane zakhe ngaphansi kwesisekelo sowesilisa nowesifazane. Kodwa konke lokhu kuhle baba kwenzeke ngesikhathi la kulula ukuthi omunye akwazi ukuphila ngaphandle komunye yize noma bedingana. Baba liyangethusa luphinde lungisabise uthando lwezinto ezibonwa ngamehlo ngoba ziyaphela ney'nkomo ziyafa kodwa iy'nqumo ey'thathwayo baba ayihlehlele emuva. Ngivumeleni nina basembo ngiwalandela amaphupho ami ukuyophothula iy'fundo zami. Eshe ncenga. Uyena lo mfana wakaNtulo sokufuqela umqondo. Kubuza ubaba omncane uNtweni. Nalapho ngeke ngaphika baba omncane. Sengazane naye isikhathi eside njengomngane. Imiphumela yokuhlola ubuntombi icacise ngokusobala ukuthi alukho lubi esilihlanganise nomazwakhe ngaphandle kokuzicabela ikusasa elizosihlomisela impilo ezayo. Uyathandana naye? Ngithi uyathandana na? Cha. Usuqedile? Yebo, sengiqedile Khiza. Mfowethu, asambe. Basukume balandelane nomfowabo baphume.